Ndodana, ngicela ungikhaphe, cela ungikhaphele le mpilo le engihamba nayo, nami ze ungibambe ngesandla. Sobabili nale mpilo engihamba nayo, usihambe nathi usibambisise ngezandla zombili, uyendlale nale mhlophe noma kwenzele kuthiwa siyahamba sihambe endaweni emhlophe, nabanye uma bebuka bazongena nasendaweni emhlophe, singangeni kwezimnyama, kwezingcolile noma imbala nawu umbala omunye uzodisa ekukhanyeni. Ngakho-ke mdala, siyacela nempilo le esiyiphilayo usikelele, usivikele nasezitheni, ngoba akuzona ezethu, ezabadala, ezabaphansi, ezakudala lezi ezikhona esezilwa namhlanje ngalento ngalendlela. Akusiyona lena eyokubamba, akuyona eyomnqanda lena, eyokumosha okuningi. Angabe siyalungisa namanje-ke ngoba sesiqalile, sesiyalungisa-ke. Nawe lakho iphutha, ungabheki izolo ukuthi kwenzakaleni ukuze sifike lana esikhona. Asizange ngoba kade singekho izolo, besikhona, sibhekile ukuthi kusasa bakuphi laba abanye khona, nathi mase sifika laphaya sizolibona nelinye ikusasa kwesinye isikhathi. Nawe bhekisise lakhe.